umakhelwane bami ke bonke laba. Lo mfana ke lo. Wahluyise okapu washona lo. Wasethola igama inqibombo. Kuba ngcola kwabafazi mina. Amnya. Zonke into zami engithengayo la ziyanyamala banekhonshini yonke indawo. Kuba ngokungcola kwabantu abesifazane nomakhelwane. Yona inqibombo ke la. Lo kuthiwa unqobo siyanqoba ngenkani. Bese kuba khona konke le uma ethenga noma yini lapha mina njengodla mina ngithi abantu akade behlala la nemfene yabo le ibekwa labo lemizakhelene kanjani imfene behlala egcekeni lami kuma khona kwemisi ukuphila angithi wena isono sakho yini ngithatha nje umuntu wesifazane ngamthatha emncane kanti ngithatha i-team yabathakathi manje kufuneka ke yonke into yabo lo igceke leli lishintshwe lakho ungekho lifakwe zonke inhlobo yelwane phansi ukuthi neinsila zakho ithathwe ngoba bayi-team yilo bese bakhona umunye oselundi i-team yabathakathi uzale ingane ke lapha ke wena ngithi wena uchatha umfazi kanti bacuya zonke into zakho nishiceke bathathe batshale yonke into manje bekubuka kade behlala lapha kwaze kwase umfethu wafela khona lapha endlini phakathi la ubona khona uMakhelwane into eyubole kanjalo lo mfana ke wahle uyise ngeokapu washona uzothola igama nqibho ngisho ukuthi ke ayikho into engcole kakhulu emhlabeni njengomuntu wesifazane oyi-single mama. Yini isono sami hayi wathatha ingane yethu kanti vele siyayithakathela thina soqeda ngayo angithi manje base bayabazi timetable ukuthi wena kufanele isikhathi siyobuza ufile manje vele ungenzekile lokho nokuthi uma uthenga noma yini egcekeni bangene bathi abangene bayithathe uzokwenza kanjani kuma ngobuntsha bezintsha laminyaka lento ekuthiwa inzulo oqibhobho lezi zakhona lezi akuphileki manje noma wapaka nje imoto yonke indawo ufuna ukupaka imoto yonke indawo ngenye kanjani ngoba lo Dlamini ufuna ukupaka imoto yonke indawo emageyithini izimo zonke lezo uyibola he ayekule usizi njengento ewumakhelwane buka ke le gate leli angijabo le gate le angithi bakhele nazi imoto lapha phesheya kodwa umuntu ofela la afele la akhala azanqunye enze yonke into la izinja zikhona bekhona uMakhelwane wabona ngathi umanyala onke la izimo ke khona lezi esiphila phansi kwazo yonke indawo into enomfazi oshumela ezanunka kuba nezigebe nje nezimoto eziningi ephakathi uzoza njani ke manje izimo ekhona singeke sakwazi ukuyifika kodwa kusala yonke into nesikhathi manje angithi lwendlule wabona gate lapha gate uyafuna umuntu ufela la egcekeni la akekho wazi uqeda ukuhlala ukupaka imoto kanje uzokwenza njani ukhuni bempilo izimo kwezi zikhona esiphila phansi kwazo ubuthakathi nomasela adume yonke indawo afihlwe izifebe ezindala esezanunka ngikhombisa nje lo musi ukuthi ngendlela abakhelwe nanjabo kodwa yasazi umuntu afela anqunywe laphela la ugana oqibho yelokuza ingqibhobho lezami lokuza thathe leyo ilokuza yona uthatha umfazi thatha iqule obhejane lawo bayidlalele ngabo awukutholi ukuthola ukuphumula nakancane thathe ingqibhobho amasela phela ufuna uhlala usenkinga njalo uma upaka nje la umqondo khona angithi khona ukuthi siyinqibhobho sidumile bangahle noma ngijabula awuvebeketi izimo zonke ikhona sisangane khona